Bonga kakhulu ukuthi konke sikwenze namhlanje kube impumelelo. Inkulu ke indaba ingomhla ka4 kuNovember la khona siyobe siye eKings Park eThekwini siyothi all white angithi. Siyothi gcwalisa spring picnic all white. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi abakhona la eGoli abafisayo ukuthi behambe nathi beyohlanganyela kanye nathi beqale behlanganisa indlela zokuhamba. Ngingajabula kakhulu ukuthi nibe khona ngalela langa. Uthi uzohamba nami? Uthi mina ngihamba nawe mina. Ngiyacela bafowethu amathikithi adayisa go Shoprite nako Spar nako Comiticket nako Ticket Pro. Siyabonga kakhulu njengoba nibona kukhona uStandard Bank phakathi kwethu uomunye abaxhasi balomcimbi. Siyabonga kakhulu nakwabanye abaxhasi njengoba bekhona uKhosi FM, iSolezwe, National Arts Council, eThekwini Municipality nayo ingxenye yethu kanye no Shield nabo bayingxenye yethu nabanye abaningi nabasazongena. Ngizwile ngandlebenye ukuthi even no Mercedes ufuna ukusijoyina azosinikeza imoto esiyobe sihamba ngazo ngaleli yalanga. Cela nishaye ihlombe. Lona umcimbi omkhulu lo uma ugibela kuona wonke ama-airport ala eNingizimu Afrika niyawubona lo mcimbi uya-advertise kuona wonke ama-airport njengoba nje nibukela iSundowns ne-Orlando Pirates bu-advertise SABC1 usazoqhubeka futhi advertise umcimbi oseqopheni eliphezulu othatha abaculi ubabeke ebalazweni angithi. Ngiyacela ke bafowethu nodadewethu nize ningasali nibe khona. Nginifisela inhlalisano ningaphasa kulonyaka. Ngiyabonga kakhulu nezwa.